Komanda le yamageza amahle bafowethu. Ake nginibingelele nje enyakeni omusha u-2021. Siyazi-ke bafowethu ukuthi sihlaselwe izimo eziningi ezihlukanisile ngoba singasabonani nje. Sekunzima nokubuzana ukuthi konje kuhamba kanjani ngapho ngakuwo. Cha bafowethu, asicashile ngoba sicashile yizo izimo ze-corona lezi. Akukho lutho kokunye okungaphambi kwalokho. Siyathemba nje ukuthi mhlambe mangabe izwe livuleka siyophinde futhi sihlangane kukahle kungekho nkinga. Okunye-ke bafowethu ngizokufisa nje ukudlulisa emhlabeni phela ngeke mangabe siphila ungabe usaphathwa nje ngisho nayo ikhanda. Kepha-ke njengoba kunale mkhuhlane ekhona useke uma ungabe uphethwe ikhanda uthuke kakhulu mhlawumbe ujet nawe usufike kuleso simo leso se-corona kanti mhlawumbe usuyiphathele nje lelo khanda. Cha, nami ngike ngangaphatheka nje-ke kahle-ke kungesikhona ukuthi mhlawumbe bese ukangakanani umkhuhlanyana nje usudlulile-ke manje ngiyezwa-ke sekukhulunywa ngathi mhlawumbe sekubambeke kakhulu. Cha, anginalutho mina bafowethu, kudlulile impela bekuwumkhuhlanyana nje omncane. Bengifisa nje ukunidlulisela lokho bafowethu. Sibonge kakhulu Komanda yamageza amahle, sibonge unyaka omusha. Siyathemba abantu bangene kahle ngaphandle kwalo mkhuhlane esinawo nje khona bephila abantu.